Sanibonani emakhaya ngamakhaya mangibingelele igama lami ke mina ngingumthuli ngokaButhelezi. Ngiyathemba ukuba nonke naphila lapho emakhaya. Ake singene sihlalo odabeni. Zimbili iy'nhlelo engifuna ukukhuluma ngazo namhlanje uhlelo lokukhiqiza ikhopasi kanye nohlelo lokuhlaziya ikhopasi. Ake sizibone lezi zinhlelo lezi. Lolu-ke uhlelo lokukhiqiza ikhopasi. Ikhopasi-ke imibhalo eqoqiwe yahlanganiswa ndawonye yenza umbhalo wodwa omkhulu. Iyona ikhopasi leyo. Lesi isibonelo nje sohlelo lokukhiqiza ikhopasi yesiZulu. Inkundla yohlelo yokukhiqiza ikhopasi yesiZulu ibukeka kanje. Lapha-ke kulula ukusebenzisa lolu hlelo. Uma ulisebenzisa nje uyalivula ebese uciphiza nansi inkinobho kube ukuphela. Ebese kuhlelo liyangena kwisizindalazwe ebese liwola imibhalo yesiZulu. Liqoqe yonke lo mbhalo bese lenza ikhopasi noma lenze umbhalo wodwa omkhulu. Uhlelo-ke uma lusamatasa lukwisizindalalwazi lenza umsebenzi walo wokuqoqa imibhalo kwisizindalwazi. Liyakutshela la, liyakwazisa ukuthi manje likuliphi ikhasi kwisizindalwazi. Ikhasi lokuqala, ikhasi lesibili, ikhasi lethathu, ikhasi lesine. Liyakwazisa la uma uhlelo lusasebenza liyakutshela ukuthi likuphi ikhasi. Likutshela nanokuthi uzothatha isikhathi esinganani ukuthi uhlelo luqede ukuwola noma ukukhiqiza ikhopasi. Kuthatha isikhashana-ke uhlelo uma lukhiqiza ikhopasi. Kuthatha mhlawumbe imizuzwana nje, imizuzu emihlanu kanje. Ngakho umuntu uma esebenzisa kufanele athi ukulinda kancane. Ngake ngakhuluma ngohlelo lokukhiqiza ikhopasi ngaphambilini. Kepha-ke nje lo umsebenzi oqhutshilweyo wokuqhubeka nokukhiqiza ikhopasi yesiZulu. Olunye uhlelo engifuna ukukhuluma ngalo uhlelo lokuhlaziya ikhopasi yesiZulu. Uma-ke ikhopasi yesiZulu isikhiqiziwe isingahlaziywa-ke kubukwe amagama phakathi kuyo leyo khopasi, kubukwe uhlu lwamagama aliphakathi kuyo leyo khopasi, kubukwe ukuthi igama ngalinye kuleyo khopasi ekhiqiziweyo liqhamuka iy'khathi ey'ngaki noma lilotshwe izikhathi ezingaki kuleyo khopasi. Kubukwe futhi namagama ahambisanayo kuyo leyo khopasi leyo eqoqiweyo. Wonke-ke lo msebenzi wokuhlaziya ikhopasi ungenziwa ngokusebenzisa nali uhlelo lolu lokukhiqiza noma-ke lokuhlaziya ikhopasi yesiZulu. Nazi izona nje kuphela zombili lezi zinhlelo lezi bengifuna ukukhuluma ngazo. Leli lokuqala lokukhiqiza ikhopasi ebese kuba yileli-ke lesibili lokuhlaziya ikhopasi. Kubaluleke ngani-ke lokhu? Lapha-ke lezi zinhlelo zibalulekile kulabo abafuna ukucwaninga ngobunjalo bolimi lwesiZulu, abenza ucwaningo ngolimi lwesiZulu. Lolu hlelo labo bantu bangalisebenzisa. Abafundi, abantu abafunda isiZulu, lezi zinhlelo bangazisebenzisa njengamathuluzi endimeni leyo noma kulowo mkhakha lowo abawenzayo wokufunda isiZulu. Kanye nothisha la endimeni lapho kufundiswa khona ngolimi lwesiZulu. Lamathuluzi mahle kakhulu ukuba afakwe lapho asetshenziswe ekufundiseni nasekufundeni ulimi lwesiZulu. Asetshenziswe ngabafundisi kanye nabafundi. Uma kukhona oludingayo lolu hlelo, uma kukhona abantu abaludingayo lolu hlelo bangaxhumana nami. Khona lapha ngaphansi ngizobe sengibanikeza zona lezi nhlelo mahhala. Mahhala. Siyabonga.